Baba wethu onamandla wonke, Baba wethu oyingcwele, Nkosi yamakhosi. Baba sisondela kuwe nangalesi sikhathi siphakamisa igama lakho, sithe lakho igama likhulu ezizweni zonke. Uthe wena kusuke ekuphumeni kwelanga kuye ekushoneni kwelanga wonke amadolo mawaguqe phambi kwakho. Wathi wena inkosi yamakhosi. Uthe wena baba Nkosi akekho omunye uNkulunkulu ophilayo ngaphandle kwakho. Uthe wena uNkulunkulu onesikhwele. Usifunela thina sonke wena Jehova. Baba wena usithandile thina. Usenzile ngezandla zakho. Unamandla ayisimangaliso. Awakho amandla awanamkhawulo. Yingakho sithe lakho igama unguSomandla. Uyisimakade samaZulu. Ungongcwele kaIsrayeli, uyingonyama kaJuda. Wena Nkulunkulu ohleli esihlalweni sakho sobukhosi, wena owembethe ingubo yamandla, umbethe ingubo yenkazimulo, uthe wena uNkulunkulu onegama. Uthe masikubize ngegama lakho, wathe lakho igama linguJehova. Igama lakho liyadala, igama lakho liguqula izimo, lenza ukuthi okungekho bese kuba khona. Siyabonga namanje ukuthola leli thuba lokuza kuwena Nkulunkulu wethu oyingcwele. Siyabonga siswele imilomo ezinkulungwane ukubonga kuwena Thixo. Wena Nkulunkulu odumisekayo ngezikhathi zonke. Othe masikudumise njalo uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Usenzile Nkosi yamakhosi wasibeka thina engadini yase-Edeni. Wathi sihlale engadini silime bese siyathokoza. Namhlanje Nkosi sesizithola sisebenza Nkosi emafemini, sisebenza ema-factory, sisebenza zonke iy'ndawo. Kepha wena Nkulunkulu wethu onamandla wonke uhlala unathi ngaso sonke isikhathi. Wena Nkulunkulu olalela imikhuleko bese uyayiphendula. Uthembisile wena Baba ezwini lakho wathi uyayilalela imikhuleko bese uyayiphendula. Baba siyathandaza kuwena Nkosi yamakhosi. Sicela Baba usithethelele izono zethu. Ungasibaleli amacala wethu Jehova. Ngoba nxa usibalela amacala wethu awuzukuwuzwa umkhuleko wethu. Baba uNkulunkulu wethu onamandla wonke, siyazithoba phambi kwakho Nkosi, sithi shwele ezulwini. Shwele Nkosi, yamukela lo mkhuleko uNkulunkulu wethu onamandla wonke sivikele njalo baba Nkosi emimoyeni yobumnyama evunguzayo emagumbini amane wonke womhlaba siyathulisa ngegama lokuphila lamandla ngegama likaKristu Jesu sithulisa imimoya yobumnyama uNkulunkulu wethu onamandla onke nxa baba sizongena kulomkhuleko uNkulunkulu wethu onamandla onke sehlela ngezansi Uthe wena Nkosi abantwana bakho mabazithobe kuwe. Wathi wena uyothethelela izono zabo ulungise nendawo abahleli kuyona Nkosi. Sithi thatha indawo ke baba Nkosi ngalesi sikhathi samanje. Nxa baba Nkosi unyaka usuphelile uNkulunkulu wethu onamandla wonke sibonga ukugcinwa. Usigcinile Nkosi kwaze kwaba yiso lesi sikhathi yingakho sifanele ukukutusa ngey'khathi zonke uNkulunkulu wethu onamandla wonke othe sicele ngey'nsuku zonke zokuphila kwethu wathi wena uzakusipha kepha sigcwele iy'bongo kuwena nkulunkulu wethu onamandla wonke bongeka-ke njalo jehova onamandla wena nkulunkulu onamandla sikhondlakhondla wena obonakala ey'khathini ezinzima nkulunkulu wethu onamandla wonke wena nkulunkulu ongena nathi phakathi kwezimo Wena baba wake wangena emphandwini wengonyama wavala imilomo yamabhubesi. UnguNkulunkulu ongenayo baba Nkosi phakathi kwezimo esinzima ungene nathi waphinda wabonakala esithandweni somlilo njengendoda yesine. Ngena nathi uNkulunkulu wethu onamandla wonke ezimeni sesisezimeni zokuphela konyaka Nkosi yamakhosi sisondeza abantu abethu sisondeza thina uqobo lwethu uNkulunkulu wethu sikhulekela bonke Nkosi yamakhosi nabangakwazi ukuyikhulekela siyabakhulekela uNkulunkulu wethu onamandla wonke nabanganakile abathalalisayo siyabasondeza kulomkhuleko kuwo wonke amagumbi amanomhlaba Nkosi yamakhosi siyawubonga umusa wakho ugcinwa wena Jehova onamandla wonke egameni lomusa. Egameni lamandla likaKristu Jesu, lingekho elinye igama owasinika lona. Wathi leli gama lihle, wathi leli gama liyasindisa. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, egameni lomusa lamandla kuze kube naphakade. Amen.